Emlandweni nje kaKhuzani sebeqala ukucula, usebenze kakhulu this time in terms of ama-views, ama-streams, digital nje online. Usebenze kahle kakhulu, ama-numbers wakhe ahamba kahle. So kuyathokozisa and kunika ithemba ukubona umsebenzi kaKhuzani uhamba lolu hlobo. Kule album yakhe ekamuva ethi Angidlali Ney'ngane, ingoma yesi-4 ukuthi ifike kwi-1,000,000, lena ethi Ronaldo ijoyina lethi Angidlali Ney'ngane, Imbongolo, Emzimeni, seziwu-4. So ekuthembiseni kwabalandeli bakaKhuzani, abantu abathanda umusic wakhe ku-streama, kuyahamba ngendlela ababefisa ngayo nangendlela ababesho ngayo ukuthi bafuna ukuphusha, bebone umehluko kulokhu, bebone iy'ngoma zakhe y'khuphuka. Okuyinto enhle kakhulu ukuthi ekuthembiseni kwabo ukuthi bazokwenza njani, bekwenze lokho. Ukustreama-ke kunzima kakhulu, ku-difficult, akukho lula. Isikhathi asitholakali, umuntu ubhizi, into ey'njengamadatha, ama-challenges. Kodwa ekugcineni kosuku, leso sikhathi esincane abantu abasitholayo ukuthi bayohlola umsebenzi kaKhuzani ukuthi uhamba kanjani, sikubonga kakhulu lokho. Umsebenzi omuhle oncomekayo. Siyathemba ukuthi-ke bazoqhubeka benze kahle-ke abaculi online cause siyababona abaningi, izinto abazenzayo zijabulisa kakhulu, ama-views ayagijima, khona sebezoshaya u-2,000,000 ku-Spotify, nga-2 wey'ngoma, bephinde be-add 1,000,000 ngaphezulu within 3 months. So kujabulisa kakhulu indlela abaculi abahamba ngakhona, okukhombisayo ukuthi umculo kamaskandi ungenile ngempela, ufikile kubantu. Le nto le ebihlala ekhulunywa ngawo isishintshile ey'ngqondweni zabantu, sebeya-understand ukuthi ubalulekile umculo. Sewa-adjust, awusaculwa leya ndlela yakudala, usuculwa nje ngendlela ekahle yamanje, le abantu ebajabulisayo. Yingakho bebaningi abantu abancane abawuthandayo lo mculo. Yingakho namanye ama-province ase-investile kakhulu kulo mculo kamaskandi. Yingakho umaskandi usukwazi noku-headliner kwezinye iy'teshi zomsakazo. Uyongena khona, ufike udle khona nonyaka. Yingakho sesibona ku-Channel O sekunengoma ephindaphindayo eculwa umculo kamaskandi. Yizo zonke lezo izinto ey'funakalayo ezinhle, ezinikeza nethemba kwabanye abasafufusa, abasakhula, abafisa ukuthi umculo wabo ungene emakethe, bedayise, nabo bethole ithuba lokuzibonakalisa bevele kubantu. So ngaleyo ndlela leyo ngithi-ke uKhuzani usebenzile, abalandeli basebenzile, abathanda umculo benze kahle kakhulu. Abantu abaqhubeke bephushe kakhulu, benga-give up-i. Kusazohlala 3 months before sibale kahle iy'balo, sibone ukuthi abantu basenze kanjani. Uma kusuka lapho-ke sekuzobe sekuhlalelwa-ke lento yomcimbi ose-Carnival City, shuthi nalapho omunye umsebenzi loyo, ukupulalela umcimbi ngapha ingoma online. So wanda umsebenzi, kodwa-ke kuyapromisa-ke kakhulu ukuthi abantu bazokwazi ukukubamba lokho bekwenze cause uKhuzani nabalandeli bakhe abanye abantu abay'misele kakhulu. If bemenzela into bayalenza iqiniso abantu.